Yebo, nangu Derrick bandla. Derrick Matters, nangu Matters bandla. Mhla ka-20 ke namhlanje Tuesday. Mhla ka-20 kusekuwona uJanuwari bandla. Hawu sacula lona lelo verse ukuthini? Sacula lona lelo verse ukuthini? Losing side won. Losing side won. It's painful to a losing man. How a losing side won. Painful to a losing man. Okay. Eyi bandla usalonto nje ayilungi bandla into zakho uMadesi. Yabona nje hayi futhi ithemba lisekho. Kodwa hayi uzophila phela uMadesi. Kusho ukuthi le indaba lezi zamalade kuthiwa ayilungise hayi akaboni. Kodwa nje phela usazoloke nje ezama nje kodwa nje akaboni hayi ithemba likho. Njengoba esho-ke nje uMadesi ukuthi hayi a losing side won. Painful to a losing man. Eyi hayi kubi. Hayi akaboni Madesi, abona amathemba nje mancane. Kodwa-ke bantu uthenge nje ubona nje uthenge i-walkie-talkie nogwayi wakhe namhlanje wabona. Mhla ka-20 Tuesday. Ngoba sisekhona nathi saqedela lesa sitambu bandla neNorox sisekhona nesobho lisekhona phela nela sobho. Akalenzanga nje bade epheka le wakhumbula lawa top notch ethenga ka-Shoprite. Akayisebenzisanga lela sobho lisekhona. Naleya mpuphu uqedele leya mpuphu-ke izolo enza iparish. Akhumbule leza mpuphu ezincane phela nazo bengayisebenzisi la benza ngazo ipapa. Sayisasela nje encane. Akhumbula le enye ayithenga ngo-New Year wayiqedela nje lezo mpuphu. Wathenga i-Star ngo-New Year, wathenga i-White Star enye futhi encane akhumbula i-Star ayithenga. Ubesaqedele lezo mpuphu ukwenza iparish banje izolo. Kusekhona-ke isobho sasela isobho lakho uMadesi neNorox abanje sekhona iNorox. Ngoba wathenga iNorox isekhona vele enye wabona. So secula lona-ke lelo verse uthi hawu hayi losing side won. It's painful to a losing man. Okay, hayi asike sibone-ke bandla uthenge i-walkie-talkie bandla usesibekile isitambu sakhe uthi uyambona uMadesi uthi yiplana sesibekile bandla isitambu sakhe. Soxabha nase siqala nokushunqa. Siqaphe bese lo ntoni siwabekile namanzi ukuthi achithe iy'nyawo. Awu awalithuli bandla. Hawu lenze njani? Selibekile nelona lokuthi achithe iy'nyawo. Lenze njani lelo? Okay, hayi useza uMadesi bandla. Useza uMadesi uDerrico. Useza umlungu. Ufuna ngabe siyaphoza nalamanzi. Kwenzeka into ephelayo. Kodwa vele sisazoxabha lesitambu. Yanala-ke lezo sisazoxabha lesitambu. Bese kuyalontonja. Bese yacwenga lamanzi aphinda afaka amanye yabona. Kodwa iy'nyawo vele uyipheka zodwa-ke eceleni zona yabona iy'nyawo lezi uyipheka zodwa eceleni. Hhayi-ke ukuthi sibone sizigxile kwi-date. Thenge iy'nyawo zakhe nogwayi uMadesi. Yabona phezulu Palmol 10 Blues 19.50. Bese kuzoba 19.50 ngoba uthenge nani? Umentshisi nawo umentshisi 1.51. Okay. Kuzoba Rainbow walkie-talkie 1 kg 40.99 nawo walkie-talkie. Yabona nawu iyafithiza manje nawu ugwayi wakho uMadesi. Sabhemile zayodwa bandla. Madesi nje besho nje uMadesi kanidubile ngeke ungabhemi kunenkinga ekanje ngogwayi wakhe sakhiphe 1 lose 10 lana. Ngeke ungabhemi unenkinga ekanjena uMadesi. Sathi-ke lana sithe Rainbow 15 rand nomentshisi nawo umentshisi la ngenzansi. Kuzoba izinto zibe u-35.95. Akhiphe 36 rand uMadesi kuzobuye uzukwa abasekho. Ayinayo i-date yabona bekubani 14 second 20 minutes after 7. 14 second 20 minutes after 7 kuzoba umhla ka-20 January 2026. Eyi kubi into zaMadesi ayilungi bandla. Hayi kodwa soke sibone bandla. Njengoba esho nje ukuthi hayi kodwa uzophila phela uMadesi ubesezama nje kuphela. Uthi uzobona ufuna athola amanye ama-site ngoba ama-invoice already la ungawazi zama khona ukuthi awaprocesse khona. Hayi le asathi iyangicika manje. Asihluleke ukungiprocessela lama invoice. Soke sibone ukuthi kwenzeka kanjani ngoba ngiyazama uku-import hayi kuyala. Hayi-ke hayi bangakhohlwa manje sacula lona lolu verse ukuthi a losing side won. Such a
painful to a losing man. Painful to a losing man. Okay, hayi soke sibone nayo amadirisi akakancenge bandla. Akancenge kanjena ayidlele asuthe. Baphile sebephila abantu so right. 20 abandla akakavele uDerico engagezile ubona ukuthi muhle engagezile uMadirisi. Kagezile-ke namhlanje. Ngibona. Hey, kubi nje obesho kuMadirisi ukuthi kuyabheda. Losing side one. It's painful to a losing man. It's painful kuDerico kodwa hayi amathemba walahlwa kodwa awuzoqhubeka phile bandla uMadirisi. Hayi soke sibone uzophuma kusasa lesithathu uzophuma ngolesine. Yalosini uzoqhubeka nalokudayisa kwakhe. Uzoqhubeka dayise. Vele-ke ayisonto ezayo ushisa lo ngo-30. Isomiso-ke lizayo yabona nje akho mvula ilashisa. Ngo-30 yashisa ila ukhahlelwe ingubo libeke eceleni-ke isonto ezayo silala khona ngamashidi. Sizoqala silale ngamashidi. Abantu bazokwazi ukuwasha nengubo zokulala wabona lizoshisa. Zoshisa impela-ke manje siyawazi. Hayi eMadirisi nje obesha hayi bandla indaba lezamali hayi salungi. Khohliwe manje indaba yazo hayi. Kubi. Okay, hayi so right baphile sebephila abantu. Usayeka 7 nje kule nyanga usagcine la esho khona endlini incane bandla uMadirisi usayeka 7 soke sibone ukuthi uJanuary uphele kangaka bandla. Hayi so right. Nangithi sesivuthiwe bandla lesitampa bona. Sesivuthiwe bandla. Uselana-ke senyaweni manje. Wabona-ke seyagxabha lamanzi. Sizowacwenga bese-ke leza zinokugabi futhi sizowacwenga kahle. Bese faka anesobho wabona gxabhe kamnandi bese faka iNorox. Adle kamnandi uMadirisi. Hayi baphile sebephila abantu mhla ka-20 January. Soke sibone. Awubandla kusewona mhla ka-20 bandla yabona sekuvuthiwe nazo inyawo zakhe uMadirisi bona sekuthi sefake neNorox kamnandi. Bese liqedelela phela lela sobho wabona. Sizothi ukuthi njena siyayikhipha manje lelo sizothi fudumala lelo sevala isivalo kanje ithi ubuka le Norox lena bese yabhovuza bandla. Awuzodla kamnandi na-system sakhe leceleni. Madirisi na-system sakhe ubona kade sivuthiwe. Hayi-ke mhla ka-20 sobonana. So right. Sekuwona banje mhla ka-20 seqala ilwayo uMadirisi bekudla live yabona uMadirisi. Ukudla live nje. Ngibona kudla into engakanani. Usezolona-ke akusalile futhi okunye. Yabona isasele inyawo. Yabona okusalile ozokudla ntambama naso nesitamu lapha sisekhona. Hayi udla qedeke lawa Madirisi. Hayi-ke hayi sobonana.